Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba umpostoli uNsibande, umama egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga kakhulu Baba ukuthi beninathi ngapha eBergville, futhi siyakholwa ukuthi nihambe kahle, uNkulunkulu wanigcina endleleni yonke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ubukhona benu niphakathi kwethu. Inhliziyo yethu iyajabula kakhulu, size sifise ukuthi engabe iliyofika nini olunye usuku siphinde sihlangane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu Kristu. Namhlanje Nkosi Baba uNsibande, nginobufakazi nje obuncanyana enginabo. Sithe masibuya emsebenzini namhlanje bethi sizo-approacha iband. Before sizoyi-approacha kufike nje ngazi ukuthi ngehlelwa ubuthongwanyana ngisemotweni. Ngisathi ngehlelwe ubuthongwanyana ngizwe engathi inhliziyo yami ithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kuthi emva kalokho kanti kunemoto esilandelayo yaka-Afbob sisebhendini. Isi-overtake kukhona enye eqhamukayo. Kwacishe nje kwenzeke enkulu accident, nathi sikhona lapha eceleni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi-ke ngabuka ukuthi uNkulunkulu yena osiphephisile, wenza ukuthi lento ingenzeki egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nangefundiso zenu. uNkulunkulu asifundisa ngazo ngani. Siyambonga kakhulu nanokuthi nje asivule indlebe sizwe, ngoba abanye abezwa njengaloku kufanele bezwe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi angibingelele ubaba noma nabantwana bonke basekhaya leZwi abakaNkulunkulu ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Emini nje ngithanda ukudlulisa ufakazi obuyisimanga apha bendisiya eSisekayi. Kuqashwe imoto-ke ezokhwela abantu, ifemeli yasekhaya. Ngoku iyathembisa nyani, kodwa kuthe ngoLwesihlanu wavele wafika sekuleyithi, sabe thina besizohamba ngabo-11 ebusuku. Ngoku xa ifika udrayiva wakhona wathi imoshakele imoto phaa ngabo-6 kuLwesihlanu emalanga. Into endiye ndayenza ke, ndiye ndaqala ndathandaza kuNkulunkulu. Xa ndifika sekutshiwo loo nto, ndamcenga uNkulunkulu into yoba masiye kwenye indawo ze sifike phaa siyifumane imoto. Enyanisweni nyani ke sahamba sofika phaya komnye umzi onemoto enye. Safika utata wakhona engekho, samfowunela wathi nengxaki neyakhe, but ndiye ndathi phaa kuye ndiyacela into yoba masithethe ubuso nobuso. Wabengekho ke yena, wathi ke xa ibuya edolophini uzobuya hutarishe ngasekhaya, then sixoxe ngayo yonke le nto. Wenze njalo nyani ke, safumanisa into yoba hayi ke uNkulunkulu oko ke ngoku ngexesha ahutarishayo ndabe ndisithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Inkosi, ndiyacela into yoba masiyifumane le moto ngani ngoba beseyithe inengxaki. Oko nditshilo ndathi naxa ndifika phaa kuye ndabe ndisitsho ngentliziyo uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Hayi shem, wavuma utata wabantu. Heyi, ndithi mandimbonge kakhulu uNkulunkulu, ndithi udumo lulo lwakhe. Nkosi yam, inkazimulo ngeyakhe. Ndiyambonga kakhulu, sahamba kakuhle sabuya kakuhle, siyifumene itransport. Ndithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela Baba uNsibande noma Nsibande egameni likaJesu. Ngicela ukudlulisa ubufakazi, phakamisa udumo kuNkulunkulu
ngimnikeza udumo, ngithi akekho njengaye Nkosi yami. Ngifisa ukubonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi yami usilondolozile phakathi kwekhaya. Bekukhona into ebesingayiqondi bebeyinamathiselela egcekeni. Into ibilokhu ifika la silokhu sibona ngenyawo, kodwa bekuyinto ebikade singayinakanga. Saze satshengiswa ingane, sayifike sayibuka-ke lento, kodwa manje simane siyi-check-a zonke iy'nsuku lento. Manje savele sa-decide ukuthi asivele sikhuleke, ayikho enye ezosisiza ngaphandle kokuthi asiguqe ngedolo nomama sikhuleke. Njalo ekuseni sihambe siyokhuleka kuleyo ndawo, njalo ekuseni simane sihambe siyokhuleka kuleyo ndawo. Awu, siye salinda nje noma iy'nsuku ey'mbili ey'ntathu, sabona nje sekunyamalele lento, sibona sekulokhu sibona iy'nyawo kuphela, nazo sesigcine sesiy'bona ay'sekho iy'nyawo zaso. Manje nje sidlulisa ukubonga uNkulunkulu nokumdumisa ukuthi mkhulu, akekho njengaye. Siyabonga nje kuningi Nkosi yami uNkulunkulu asisiza ngakho, kuningi Nkosi yami. Sokubonga noBaba uNtsebanda ukuthi usiyasiza, uyasifundisa ngey'mfundiso zakhe ukuthi sikhuleka kanjani uNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu asiphendule. Siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba nakumama nakubazalwane bonke ekhaya leZwi. Ngiyexolisa ukudilitha kusuke kwakhona okusalayo kulokho kade ngikuveza. Ebusuku bayizolo ngiphuphe ngazuthi ngiyaphuma ebusuku. Mangithi ngiyabheka ngiyaqalaza uvuliwe umnyango ongasekhishini kanti kusebusuku. Isikhulumi sokuthi ngiwuvala umnyango ngavele ngasuka ngacupha i-alarm masinyane. Ngase ngiyaphaphama emva kwalokho. Mangiphaphama ngase ngicuphe i-alarm. I-alarm li-connected to i-beam. I-beam ingaphandle kwazi ukuthi ibona umuntu engakangena esangweni. Ngavele ngacupha i-beam nje kuphela. Ngase ngiyazifuna ukuthi kungebe yini ukuthi mhlambe uNkulunkulu bengikhombisa ukuthi kunesikhala yini mhlambe uSathane angangena ngaso esivulekile empilweni yami. Ngasifuna ngagcina ngidlula kulokho ngemicabango. Cishe ngaze ngafikelwa ubuthongo. Emva kwalokho noma kungafikanga kwababuningi kangako ubuthongo. Emva kwalokho after about an hour, if not even less, lakhala i-alarm, yakhala i-beam, kanti ikhala ngesikhathi bese ngithi ngiyavuka. Kusesekuseni kakhulu kodwa ngaqala ngokuthandaza ngingakavuki. Lakhala i-alarm ngesikhathi ngikhuleka. Ngabona ukuthi enhlizweni yami angizuvuma ukuphazanyiswa i-alarm ukukhala kwalo, ngaqhubeka nokukhuleka. Ngathi mase ngiqeda kwayima ngiphuma ngiyoqalaza, ngangabona lutho. Angazi ukuthi isizathu salokho ukuthi likhali mase ngikhuleka ukuthi kwenziweni, angazi. Mhlawumbe uNkulunkulu nakhona bekungivikela ukuthi ngingathi ngiyaphuma kanti mhlawumbe khona umuntu ongabe ingozi abona ukuthi ngiyaqalaza, angazi. Kodwa emva kwalokho angibonanga lutho olonakele. Ngibonga ukuthi sivikelwe uNkulunkulu ngale ndlela yokuthi azasivezele nokuthi khona okuzokunakala nokuthi kufanele senze njani. Mangazwe nje ukuthi ephusheni ngivele nje ngacupha i-alarm. Emva kwalokho-ke khona nje ngithe ngacabanga okuningi ngase ngicuphe i-alarm. Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga kakhulu.